You darkness. You darkness. Come out. Darkness. Darkness. Spirit of failure. Familiar spirit. Familiar spirit. In my family. In our church. Come out. Out. Command them out. Command them out of your children. You disappointment, failure, in your way, witchcraft, family idol, anywhere you are, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Watch your screen, watch your screen, watch your screen. Intambo. Watch your screen abantu bakaNkulunkulu bemkela uJehova. Ikhulule ukufeyila. Hey, media. You see, into nifaka okhalweni lenu. Mase niba nama fibroid, nigule, niba nepoverty, niba njengentambo ingane ifeyile, ufaka ingane intambo. Yakuyasiza apha intambo, ingqondo yomuntu kuyona ecabangayo. Yakhe uJehova. Beka lezo intambo escreen wena. Ezakho yini ufunazo? The right hand of God is power. Say any witchcraft, any charm, any familiar spirit in my home, family idol. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Holy Ghost. Kambugelan. Holy Ghost. Holy Ghost. Nangethi uthi umoya ngiyasha. Ngiyashawa la. Ushawa wonke umzimba. Uyezwa? Uyezwa? Ubani obhaqabulayo. Ubani obhaqabulayo. Say shaya. Holy Ghost shaya. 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 Jesus. Jesus. Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Say Holy Spirit. Master Jesus. Shaya. Shaya. Emategeni. KZN. South Africa. Shaya. Holy Ghost Shaya. Talapa Jesu. Nomkhosi. Say Shaya. Shaya. Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. In Jesus' name. Nomkhosi. Where's your discernment? She's free. She's free. She's free. She's free. The family is free. In Jesus' name. Put her down. Leave her. Mama, Mama, come here. Ashas, discernment. Yeah? Anubonanga no more uphuma phambi kwethu. Nobabili. Anubonanga umzimba ushona phansi niyawubamba. Umoya uphumile. Usho yena kuqala umama uthi, "Thank you Jesus, I'm free." You can't say thank you Jesus, I'm free if you are not free. Kunjani mama? Ngiyaphila. Asizwa mama.
Kunjani mama? Uyaphila? Yebo. Ubani loya? Indodakazi wami ukuqala. Indodakazi wakho oqala. Yebo. Shayela uJehova izandla. Uyaqala ukufika la enkonzweni. Ngiyaqala. Shayela uJehova izandla. Mama. So mama uthe umile lapha uthi ene hey ngiyashawa kushisa umzimba wonke ubuzwani Selokhu ngifikile nje angihlalisekile. so lokufika la uhleli kahle haleluya haleluya Ngithe ngingena ekseni, ngifika la ekseni. phakamisani ivolume asiswa microphone yes mama Ngingenalutho ekseni ngifike ngenalutho sahlala lapha phandle. Ehhe. Mase kuthiwa singene ngathi ngiyasukuma ngabanjwa idolo la ngavuma ukuthi ngisukume. Ngithe mangiqala ngithi ngikhuphuka ama stepis walokho umlenzo wodwa. Ngase ngitshela uanti lo esihamba naye ngathi anti nginenkinga umlenzo wodwa idolo alisavumi. Wathi hawu ubuphethwe yini ngithi nee angazi akusavumi. wavele walokha Wathi bebethi bebevimba wathi anti manje abakwazi ukukhweba bebevimba ukuthi ungake ungene phakathi wangena sekubhedile wangena uJesu uzowina ukhululwe lo mndeni nezingane zakho ifirstborn izoba ifirstborn from today uyezwa ma ifirstborn izoba ifirstborn from today even financially izoba ifirstborn hallelujah yes ngase ngiyaqala ngiyakhuphuka ama stepis ngase ngincenga ngomlenze owodwa wathi isincenge sikhuphuke Jesus ngithi ama stepis angangofika nini phezulu Ha. hayi ngizame ngingene mangena ngaphakathi ngithe mangiqala ngena la eminyango ngizwa ngifikele sifuthe ngangena ngangamtshela uanti ngahlala eceleni kwakhe uthe mase kuthiwa kuyasukunya kuyakhulekwa ngaqala ngathula ngathi ngisathule ngathi ngizama ukuthi ngiyakhuleka ngoba bebengifundisa ukukhuleka untodakazi yena kohamba Yes. inkonzo Wow. benu anti Thank bakamakhelwane you, mina Jesus. umuntu obengayihambela thank you Let us clap hands Jesus for Jesus, people of God. wow so now yes Yes. bese yaqala kuyakhulekwa akithi bangifundisa usuku nosuku ufunda iBhayibheli nokukhuleka ngiyancenga nami kancane ngiyabalandela bese ngiqala nami ngikhuleka athi uyathi anti angothi thank you Jesus ngithi cover me with the blood of Jesus so ngancenga nami kancane isho lento ithi ufunani la uyezwa ke ithini ithini lento ithi ufunani la ikhuluma kuphi ikhuluma kumina uthi ufunani la habe ithi phuma habe bese ngiyabuka bese ngikhumula izicathulo ngiyibeka eceleni makithi ngiqeda ukubeka izicathulo bese umlenze yami yo2 kube ngathi iba nenkwantshi yalokheka Nangoku ngithi Mondwe. ngizama ukuthi ngithi ngiyophuma ngomnyango ngizama ukusuka ngibona umnyango ukude ngibona inyawo zami zingasuki phansi zalokha yabamba ingelosi sewubanjiwe say today akube usuku lami say students akube usuku lwakho namhlanje lumlomo emva kwalokho ithe seyilokhile inyawo kwase kuqhamuka umoya oshisayo uqale waqhamuka enyaweni ngayikhumula izicathulo wase uqhamuka phansi umoya oshisayo ngathi ngithi ngiyawuzwa lo moya yashisa ukukhupha ngomzimba wonke manje ngithi ngiyashisa la kuyashisa la yasha kuyasha nalo uyasha ngibhaqabula buke ma nalo uyasha mbuke uyasha uthini Uthi ubhuti wakhe uyabhema babuyeni wenza ubhuti wakhe abhema uyafeyila nasesikoleni. ukhulula ngisho ubhuti wakhe ke manje ubhuti wakho omncane phela inzalo yakho namhlanje inzalo yakho wesifazane iyakhululwa namhlanje ngokukhululwa kwakho so kwenze njani ke sesibona sewuphambili usuthi kuyasha bese ngisha ngazo ngokwesithathu noma ngokwesi4 yini njalo ukuqala umkhuleko uthi angiphume ngihambe kodwa inkinga yami ayimilenze ayivuma ukuthi ngiphusuke Jesus so now how do you know ukuthi you were free uzweni ukuzizwa ukuthi before uthi thank you Jesus uzweni lokho ngizukhuleka ngamandla ngiyasha Jesus. ngathi ngisuka ngangizwa ngidedeleka wezwa uzizwa yena ededeleka sengaphunyuka ngegama lika Jesu hallelujah Men of God,
Father, I thank you. Man of God. Go to the daughter. Who say thank you, Jesus? Thank you, Jesus. Who's her? Man of God, we have the son of Umama here. Umama He- muphi? The one that This was one? testifying, yes, man Come, of God. come. And the son just cut off the ropes as well. Umntwana ukhipha intambo. Hallelujah. Hallelujah. You guys umntwana pose. Say thank you, Jesus. Pose. Pose. Susa yonke lento. Beka izandla zakho zombili la. Uthathe amanzi phela ngqo. Wabhala u4 manje. Bobabili. Call the name Jesus. Say Jesus. Uzalwa bani lo? Jesus. Angimazi umntana. Nangihamba nangondodakazi wami. Umntwana ohamba nomama. Uphi? Umzali ohamba nengane. Wasa. In the mighty name of Jesus Christ. Look at the body of the child. In the mighty name of Jesus Christ. Come on, Yoko. Please. In the mighty name of Jesus Christ. Beg his hand to swing, mama. Beg his hand to swing a fold. Thank you, Lord. Set this child free, Lord. Look at his knees. Look at his body. Look at the child. Nifake ngani intambo zenu. In Jesus Christ's name. This is who we come for. This is about Jesus. Are you hearing that? So please, ingane zenu azenzi kahle because of what you are doing. Auntie, it is Lord Jesus. Lord Jesus, forgive me. Forgive me. Forgive our son. Forgive us. Forgive the parents Forgive the for what we have done. For what we have done. Sixolele Sixolele. ngokudayisa ngomntwana. Ukudayisa umntwana. Ubeboshiwe umntwana. Beboshiwe umntwana. Khulule namhlanje. Khulule namhlanje. Ezekhululwa nathi siyakhululwa Nathi siyakhululwa. ngegama lika Jesu. Ngegama likaJesu. Ngegama lika Jesu. Ngegama likaJesu. Soka. Look here. Thank you, Jesus. In Jesus' name. You are free. I declare the child free. Mama, look at your daughter. Rise up, you are free. Susanna Mtwana, rise up. Clap for Jesus. Umntwana ubebanjiwe. Umbuzo uthi ukhululwa ubani? Ukhululwa ubani lo mntwana? Phambi kwenu ukhona umthintile? Our heavenly Father who art in heaven, hallowed be your holy name. Thy kingdom come. And when the kingdom come, there are chariots of fire. I say chariots of fire. Chariots of fire. Luyanda? Uthini lo moya usongela bani? Usongela God, wakhe. the Spirit says that ubhuti wakhe uyangiseva ulalela ingoma zami, and she held a sign 3 fingers Niyezwa ke? and she said Niyezwa ke? it's Illuminati. Niyezwa ke? Akalali ulalela ingoma zami. Niyezwa hip fike hop, enkonzweni nenza izinto amapiano. eningazazi o sign language na la ngaphandle nidansa umculo lena yonke lento eniculayo thiwa ubanjwe ngani useva usathane ngomculo. Ay! Nawo kumculo. Yonke ingane ebanjwe ngomculo kaSathane la ayikhululwe ngegama lika Jesu. Any child ebanjwe ngomculo kaSathane ekhululwe ngegama lika Jesu. Holy Ghost fire all over your body in the name of Jesus. Udlala muphi umculo umfana ekhaya ma? Amarasta noma yini. Awazi noma umculo wamarasta. Umculo le Into ongayi-understand engathi kwawena. labantu abadla into engalungile. Uthi useva uSathane ngomculo. Hey. Now, look at your daughter.
Hey. Webaba. Mbuze ubhuti wakhe ukuthi kumenzeni isidakwa. Isitaka. Ubani wemama? Le spirit of lust uyagula bayagula obhuti bakhe. Washo umuzi ekhaya. Yebo kwasho. Bebefuna ukubulala. So you understand ke manje? Yebo. Kwathiwa ubani oshisa umuzi? Akwaziwa. Akwaziwa. Wakhamba Nizwile? ilangabi. Kwavela kwaqhamuka ilangabi. Baningi imizi yabo ivele yasha amadimoni. Bathi ibona abashisa umuzi babefuna kuphuma isidumbu emndenini. Sitshela ubani? Awuyibuza ngathi sitshela ubani? Siyakwazi? Cha. Have you ever saw me? Cha. Kukhuluma umoya uvuzwa ubani? uNkulunkulu ubhaqabulayo bese ukhuluma indaba. So that nizoyeka ukunukana abantu abamnyama. Kunezinto ezenzeka because nenza ama rituals. Ni invite amadimoni. Even ngakaze nimbone umuntu evuka amathambo phambi kweni, it means umuntu omesefile ufile ngaphandle kukaJesu kuphela. But anifuna ukuzwa. Uthi mama kwave kwaqhabuka umlilo nje. Uthi moya ithini esafuthisa umlilo sasifuna ukuphuma isidumbu emndenini. Mama, what can you say about Jesus? Ungathini nje ngoJesu? Uqala ukufika endlini kaJehova. Angazi yazi. Awas. Ubani onamatshe eswini? Usisi wami. Yebo kade Beka izandla la. Sikhulekela udadewenu. Uyofika umtshela uthi hayibo. Waphuma manje umfundisi bakhulekela eHis Word Ministry International. I send the word of God because God said I will speak and he will do it. According to Psalm 107:20, those stones come out in the name of Jesus Christ. In your sister's body, and whoever is a demon causing stones, it's time for you to go now. In the mighty name of Jesus Christ. Thank you, Lord. In Jesus' name. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Now look at your daughter. Look at your daughter. Look at your daughter. Mbuku ndodakazi. Mbuku ndodakazi. Ozala ma. Yambona ozala. Ubani igama lakhe? Worship him, worship him, worship him. Batetelene. Look at your power of God. Look at Jesus. Look at Jesus. When will you believe? Rise up, you are free. Hello. Hey. Can I ask you something, church? Can I ask you something? Do you know your pastor? Thank you, Jesus Christ. I'm free. Clap for Jesus. The family is free. Bomo sogaluat. Yeah. Sogalinela. The mighty name of Jesus Christ. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Look, these people are going to influence indawo abahlala kuyona. Mabekhuleka ebusuku endaweni khona ukushintsha sekuqalile ngegama likaJesu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Thank you, Jesus. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, thank
Until you receive it, deliverance, Angie, you will know this church. You will know the God of this church. You will follow Jesus. And you will tell people about your pastor. Ngeke ungifihle. Ngeke wenze njani? Ngeke ungifihle. Ngoba you will tell them, I have seen the Lord. I've seen Master Jesus through my pastor. Guess who prayed for them? Jesus. Who prayed for them? Jesus. Who touched ishethi mama? And what did mama do? Who touched the instruction from the Spirit. The instruction was, Mama, uyabona manje. Angithi you are free. Ishethi lakho. Nami ngiyafisa umfundisi wami akangithinta. Nami ngiyafisa lo. Hayi uMr Vuma. Ngiyafisa uProphet Vuma akathinta uVuma. Athi nje nqa. Yabona ke manje njoba ukuthi nqa. Hamba kuye kuloya moya othi awuyindawo. Ufika nje lapha, ufika uhage uthi in the name of Jesus. Kubeka ke wena uthuka ingane zakho. Engabe uhage ingane yakho mayisephutheni uthi Jesus loves you mntanami. I forgive you. You will see. I say what? My daughter, hello. What's happening? What do you remember? And then what happened? Do you see? Sikubona siphakathi kwethu, uphakathi kwethu nawe sinawe. But you don't remember what happened. And everything is recorded on video. That's why there's video to continue the Bible. Because now, if you tell her what the spirits were saying, where can you prove that without video evidence? Yobani ngafuna ukungithengela enye camera nje. Ngiyanibuka. uNkulunkulu angathi anganipha amabhonasi awu3. Khona nizokwenza into eyiqiniso. Amen. Uyofika nje ngelanga unganakekile. Khona abantwana bakaNkulunkulu la aba-faithful. Nami ngiloko ngihlanganisa uyothi uyafika nje. Khona elengayo la enkulu akazi uyibona enyalenga lapha enkulu enyalenga uvela ubone ukuthi habe. Hallelujah. Give to the family. They can carry it for the person on fibroids. And just give her. Nice is Valo. Sacela ukuxolisa ngima. Xolisa khuluma. Ngiyaxolisa indlela bengibuye ngikhulume ngayo. Bekunento uma uqhamuka ngizwa ngathi ngiyakunyanya. Worship God. Come here, both of you. Come here. Oh, amakhola wa understand. Uphiza ufuna breakthrough. Nansi breakthrough. This is the breakthrough you should desire. Come closer. Come closer to each other. Stand here. Before the pulpit of the Lord. Talk to Mama. Baxolisa indlela bengibuye ngikhulume ngayo. Ubuthi mawuqhamuka ngizwa nginokunyanya. But when you look at Mama today, can you hear that? Mama, I'm sorry. The way I used to speak to you. It is because every time I would see you, I would just hate you. You see? Not only deliverance now. Through this. Mama, do you forgive your daughter? Look, Mama. Abantu abakhululwayo ngomndeni wakho. Look, Mama. Bayakhululwa imndeni ngomndeni wakho. The day you come to church, your generation must be released. Your family must be released from poverty. Jesus. Mama, just say one word. Uyamxolela umntwana. Uyazi ngobani? Bengayena. So you understand what bengayena?
Hayi ngiya-understanda You kuvele understand. nje emndenini kuhlabahlangene. Vele emndenini Vele bekuyinto nje enjalo. igceke lilonke Kodwa nje lo lithi. moya uphumile. Ngoba nawe usuhamba noJesu. Thank you. Wena isho uthi I forgive you. It's I forgive you. Anele, I forgive you. Anele I what? Buka. Phinda ma, phinda. Anele, I forgive you. Phinda. Anele, I forgive you. Anele I what? Phinda. Anele, I forgive you. In the name of In Jesus. the name of Jesus. Buka kumoya we-hatred. Family disunity. Buka. I-forgiveness yenzani. Buka. Jesus. Hallelujah. Buka. Musa. Focus. Buka. Buka into ephumayo ma. Buka into ephumayo ma. Yaphumelela ingane. Yaphumelela ingane ekugcineni. Wadla mama ithukuthukhu zakho. Izokondla lengane. Mayisahlelile libandla. Oh Jehova. Hallelujah. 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 Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. In Jesus' name we are free. I am free. I am free. Cover yourself with the blood of Jesus. Come, Luyanda, come. Wait. Take that. Funa usebenza. Faka ejokeni. Awudansa. Office asizwe ingoma. Jesus. Hallelujah. Jesus. Is that going on for us? Come on. That's what Jesus. Are you happy? Thank you, Jesus. Knowledge God for the role He's been playing. Shall we Jehovah Izanda? Knowledge God Thank you, Jesus. He's been playing. Thank you, Jesus. Let us pray. Jesus Christ, people of God. Clap for Jesus. Mama, you are welcome to the arena of liberty. La kuJesu kukhululwa abantu. But akhululiwe wena kuphela nontwade wethu. Kukhululwe nabantwana bakho nomndeni. Uzolibona ushintsho. Wena nje yehlisa umoya, wehlisa ulaka, uhleke. Uthe ngikwaziyo lo akaseyena lo engimaziyo. Useshintshile, bonke sebeshintshile. And uzobona. Qhubeka ukhuleke egameni kaJesu. Yes? Number 2, this is his word ministry international. It's not about the name. It is one part and part of the body of Christ. Amen. Find the church where kukhuleka kanje kungekho khona imgilingwane nemlingo. Izwi lakhe nje basifundile umkhuleko wakhuleka ngawo. Baba uthi sezulwini ubonile wenzani namhlanje? From today don't ever doubt.
When you say our Father who art in heaven, anything can happen from today. Amen. Find the church, Mama. Yes. If you are not here, you find the church. I know Mama Mfundi Sokona, you can visit as well. Amen. Number 3, before you leave, abantwana ba arrange. Please bengicela on behalf of our Lord Jesus Christ ukupha igrosa for the family. Okay. God bless you. God bless you. Thank you, Jesus. Say thank you, Jesus. Thank you, Jesus. I'm free. Thank you, Jesus. You may be seated. May be seated. May be seated. Wow. Worship him. Worship him. Ngiyazi usucha uhamba. Siyabonga Nkosi Jesu. What can you say? What can you say? Ukubuyiswa kwesibeletho sakho kuwe sibuye sesisibusiso. Ukuthi nje ma forgive me. No ma athi I forgive you. You saw what came out. Those words. Forgiveness. The Lord says forgive so that you may be. Oh my goodness, look at that hug. Oh, Kosiyam. Cabanga ke mawuganiwe noma uganile ungayitholi ihug. No wonder imali ungayiboni. From today, learn to show and express love. Express forgiveness. We were taught how to pray today. Do you agree? Viewers, you saw, we were taught how to pray. With the series as God permits. Remember, we only did a few scriptures, only one. Now, if you pay attention, you do all those scriptures throughout the week. You saw what Pastor was led to do. 1, 2 lines, and then what? Pray. 1, 2 lines, and then